Siyacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu inkosi sethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu osigcinele kwazokalana. Namhlanje senza ingxenye yesibili kaDaniel 7. Isihloko sakhona sithi izilo ezine nendodana yomuntu. Sithole nje umkhulu kumfishane. Bawuhlale ekhala sizulwini. Siyabonga mdali wethu, mdali wezinto zonke, ukuthi uhlengele wenza Nkosi ukuthi kushaya lesi sikhathi kuphinde kwenziwe esinye isifundo ngenhloso yokusifundisa. Sicela Nkosi uthulise konke okungase kuphazamisa ukukhuluma kwakho ukuba singakuzwa. Sizwe kuphela uNkulunkulu elakhe iphimbo. Umoya wakho oyingcwele usitolikele. Kube ukuguqulwa kwezimpilo zethu. UJesu siyakhuleka. Amen. Ngiphinde ngiyababingelela abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu inkosi sethu. Amen. Ngithi namhlanje senza uDaniel 7 ingxenye yesibili. Isihloko sakhona sithi izilo ezine nendodana yomuntu. Kungxenye yokuqala uma ngingaphosisi ngiyakholwa ukuthi sagcina sifunde uDaniel 7 verse 8 angithi. Yaba khona kwakuthiwa uDaniel ebona laphana izilo ezavumbuka olwandle, kwaqala kwaba nezivunguvungu kwavuka izilo ezine ezavumbuka olwandle. Kwaze kwafika lana kuvesi 8 esagcina khona uvesi 8 wawufunde ukuthi ngabuka izimpondo bheka kwavela phakathi kwazo olunye uphondo oluncane okungaphambi kwalo ezintathu zezimpondo zokuqala zasimbulwa. Futhi bheka kulolo phondo kwakukhona amehlo anjengamehlo omuntu nomlomo okhuluma izinto ezinkulu. Amen. So ngiyasagcina lana. Namhlanje senza upart 2. Sizoqhubeka kuvesi 9 size sifike kuvesi 10. Okwamanje sifunda khona laphana kuDaniel 7. Daniel 7 verse 9. Bese usuthi now in verse 9. Ngisabheka kwabekwa izihlalo zobukhosi, kwahlala omdala wezinsuku. Izembatho zakhe zazimhlophe njengeqhwa. Izinwele zekhanda lakhe zinjengoboya bezimvu obuhlanzekileyo. Isihlalo sakhe sobukhosi sasingamalabi omlilo, amasondo aso engumlilo ovuthayo. Bese uvesi 10 efundeka kanje ethi umnonjana womlilo wavela waphuma phambi kwakhe. Izinkulungwane zezinkulungwane zazimkhonza, nezinkulungwane eziyishumi zezinkulungwane eziyishumi zazimi ngaphambi kwakhe. Kwahlala abahluleli, izincwadi zavulwa. Amen. Uma ufunda iversion nje, abantu bayithanda ama-versions esiNgisi. Uma lapho kuthiwa ngisabheka kubekwe kamnandi kuthina kwesizulwini. Kuthiwa kwabekwa izihlalo zobukhosi, yabo. Kodwa laphana kwabe-English kuthiwa beheld, kuthiwani? Kuthiwa beheld, okay. Kuthiwa till the thrones were cast down. Till the thrones were cast down. So lana siyabona ukuthi uDaniel uyaqhubeka uyabuka iscene lo mbono wakhe khona njengoba senzile ingxenye yokuqala uyabuka sekudlulile sekuze okunye ukuthi sekudlulile lokho sekuyizilo sesiyadlula isisilo sekungena esinye sesiyachithwa sekungena esinye. Ubona umbono after umbono. So wahamba waze wafika kulesini ukuthi sekuthiwa the thrones were cast down. So lokhu makuthiwa the casting down of thrones kwakungesiyona indlela yokuyidestroya, yabona, noma yokuyicekela phansi izihlalo lezi. Kodwa uma kuthiwa izihlalo zabekwa, the thrones were cast down, lokhu kusho ukuthi-ke izihlalo zabekwa, uyabo, shuthi zabekwa endaweni yazo ngolimi nje olujwayelekile, yabo, zilungele ukwenza umsebenzi wazo. Isihlalo umsebenzi waso ukuthi kuhlala umuntu, so za-arrange-wa kahle izihlalo. Shuthi khona base sebezohlala lana, angithi yabo. Mase kukhulunywa manje kwabekwa izihlalo, kwahlala omdala wezinsuku. Omdala wezinsuku sesiyanikezwa i-personal description yokuthi khona ozohlala la. Okuthiwa ubani?
omdala wezinsuku. Omdala wezinsuku uNkulunkulu Baba lo. Siyakhumbula ey'fundweni ey'dlule ukuthi sasikhuluma ngoNkulunkulu samchaza ukuthi munye kodwa uziqu zintathu khona uNkulunkulu Baba. So omdala wezinsuku uNkulunkulu Baba uJehova, yabo. So ngoba siyathola ukuthi indodana yomuntu yona uJesu Kristu, yabo. uNkulunkulu Baba, indodana yomuntu uJesu Kristu. Ngoba uma uzofunda laphana kuvesi 13 uthi khona lapha kuDaniel 7 uthi ngabona embonweni ebusuku bheka kwafika namafu ezulu onjengondodana yomuntu uJesu Kristu lo angithi uthi yafika komdala wezinsuku yasondezwa phambi kwakhe. So ehlanza ukukhosi okuhlela uNkulunkulu Baba usuthi okay ukhona uNkulunkulu uBaba laphana omdala wezinsuku, yabo. Siyanikwa nezembatho zakhe noma isimo sakhe ukuthi wayenjani. uNkulunkulu uBaba uyafika uyahlala esihlalweni sokwahlulela, yabo. So uma ufunda u-Ezekiel chapter 1 i-chapter nje yonke no-Ezekiel chapter 10 siyathola lapha masifunda kulama chapters ukuthi isihlalo sikaNkulunkulu noma isihlalo somdala wezinsuku noma isihlalo sikaBaba uqobo lwaso sinamasondo, yabo. Nakhona kuyavela ukuthi sasingamalangabi omlilo, amasondo aso engumlilo ovuthayo. So ngisho ngayifunda ekhaya i-chapter 1 ka-Ezekiel no-chapter 10 kuzokugcwalisela ama-chapter azokuveza ukuthi isihlalo sikaBaba sinamasondo, yabo. Siyamuveka, excuse me. Masisekutheni masifunda la kwavela ukuthi kuthiwa 1,000 ministered. Kusho khona izinkulungwane zezinkulungwane zamkhonza. So lezi iy'nkulungwane okukhulunywa ngazo lana ngicela singayididanisi ngoba khona abantu abanesifundiso esingaveli eBhayibhelini esivela kwabanye abantu. Isifundiso uma singaveli eBhayibhelini indlela omunye umuntu acabanga ngayo leyo, which nawe unelungelo lokucabanga ungakuphikisa lokho. Kodwa uma sekuze kwafika iBhayibheli la ekhona amandla okuphikisa okushiwo uNkulunkulu. So lezi iy'nkulungwane ngisho lokhu ngoba khona abantu abakholwa ukuthi umuntu uma esefile uye ezulwini uya phambi kukaNkulunkulu. Ngakho ngathi singayichaza le ndlela lana. Sasenza isifundo sesimo sabafileyo kwacela ukuthi uNkulunkulu uthini ngayo. Yabona lezi zidalo lezi kuthiwa nezinkulungwane zezinkulungwane zazimkhonza lana akusiwona ama-sinful beings, akusibona abantu abanjengathi abaye baphila impilo yesono abaphambi kwesihlalo sikaNkulunkulu abamkhonzayo. Kodwa lezi iy'nkulungwane okukhulunywa ngazo lana ziyingelosi eziphilayo njengoba uJohn Mambule esitshela lapha encwadini yaSambulo 5:11 ukuthi zimile phambi kwesihlalo sobukhosi lapho uBaba ehleli khona. Isambulo 5:11 sicela nje ukusifunda. Isambulo 5:11 sifundeka kanjena uthi 11 uyakhuluma uMambule uthi ngase ngibona ngezwa izwi lezingelosi eziningi zihaqe isihlalo sobukhosi nezidalwa namalunga nomumo wazo wawuyizigidi zezigidi nezinkulungwane zezinkulungwane. Amen. Akusibona ontuli nongobe eselabayana abakhulunywa ngabo kuDaniel 7 kodwa ziyingelosi kuhleli izihlalo zokwahlulela. Angithi yabo nazi uhlelo wehlelo sakhe sinamasondo avuthayo. Awu nazi iy'ngelosi phambi kwakhe, yabo. Okay, mase sekuthiwa-ke the judgment was set. Ngithi siyakhumbula kwahlala abahluleli, izincwadi zavulwa. Umsebenzi wokugcina we-administration kaKristu ukuthi noma angikhulume kanje, umsebenzi owenziwa uKristu ezulwini njengamanje ungumphristi omkhulu
kwi-sanctuary noma kwithabanakeli lasezulwini. Umpristi omkhulu lapho uyasinxusela. Umsebenzi awenzayo lapho umsebenzi wokwahlulela. So la encwadini yaDaniel 7 verse 10 sithola-ke lapho sesitshelwa ngomsebenzi oqhubekayo ezulwini. Uphondo lumile laphana liyakhuluma izinto ezinkulu, lwenza yonke lento lana uverse 8 uyabuka uDaniel lapho kwabe kuyihlalo zobukhosi, chaza isimo sikaNkulunkulu Baba, u-10 chaza nesihlalo sakhe sobukhosi ukuthi kwenzakalani, enobani. Sesiyatshelwa ukuthi kuverse 10 wakho uDaniel 7 sesiveza lokho okunye okwenzakalayo lapha ezulwini ukuthi ezulwini kuyahlulelwa. Yabo, so abanye abalijwayele kakhulu mhlawumbe bazojwayela uma bezwa lolu uma ngisho ukuthi it is called an investigative judgment. Khona ukwehlulelwa okwenzakalayo ezulwini. Yabo, izincwadi ziyavulwa, izimpilo zabo bonke abantu ziyahlolwa, zihlolwa uNkulunkulu. Nkosi, khona iculo lithi ubani uyofakaza ngami uma ngifile, angazi liculwa kanjani. Hhayi, asidingi bakhona ofakazi nequlo lofakazi, kodwa khona ubufakazi obungena kuphikisa okuyi-final ngoba ngikhuluma la ungathola ukuthi umuntu uzokhuluma okunye, ngisho nengihlala naye le endlini, nengihlala nabo la ekhaya, bazokhuluma okunye, into uthole ukuthi uNkulunkulu ukhuluma okunye. Yabo, so kuthiwa-ke ezulwini lapho kwehlulela khona uNkulunkulu akathatha ama-recommendations ethu siyi-recommend-ana lana ngoba siyabantu noma siwomakhelwane. uNkulunkulu uqobo uyawenza lo msebenzi. Iy'ncwadi ziyavulwa, iy'mpilo zabo bonke umuntu ziyaxilongwa phambi kwenkantolo enkulu. Akekho ophilayo ozo-escape noma ozoputsha noma indaba yakhe ezoduka kulokhu kwahlulela okukhulunywa ngayo. So phambi kwenkantolo enkulu lapho khona ezobe sekudicide ukuthi ngabe lo muntu, yabo, uzokuthola yini noma obani abazothola ukuphila okuphakade uma uJesu Kristu eseza ezokunika labo bantu, ekunika abantu bakhe bebelalela. Yabo, uyahlola umuntu, uhlolwa ngokwemisebenzi wakhe. Investigative judgment iwona msebenzi oqhubekayo njengamanje ezulwini lapha uKristu ewumpristi omkhulu, ewumnxuseli wethu withabanakele lasezulwini. Kodwa uma ufisa ukwazi nje lezi iy'ndaba, mhlampe ungayitholela incwadi ka-Uriah Smith, ngingakaqhubeki nje kulama kukhulunywa khona investigative judgment. Ungayithenga incwadi yami Uriah Smith, isihloko sayo sithi Daniel and the Revelation, upage 120. Uma ufuna nje uvele ufunde investigative judgment, uzokuthola lokho kade ngikhuluma ngakho nokuningi-ke. Uma uvele uhambe uyovula ku-page 120 uma ufunda incwadi kamnumzane u-Uriah Smith. Ngizaficela ukuqhubeka amavesi alandelayo la, verse 11 verse 12 wakho Daniel. Uthi, ngabheka ngaleso sikhathi ngenxa yenhlokomo yamazwi amakhulu akhulunywa luphondo, ngabheka saze sahlatshwa isilo, wachithwa umzimba waso, sanikelwa ukuba sishiswe ngomlilo. Uverse 12 athi, kepha ezinye izilo ukubusa kwazo kwasuswa, kodwa ukuphila kwazo kwelulwa isikhathi nenkathi. Amen. Uyaqhubeka uDaniel, uyabona laphana uthi esabheka ngaso sikhathi ngenxa yenhlokomo yamazwi amakhulu, angithi akhulunywa wophondo. Esombonweni laphana uDaniel ubona imbono ngokulandelana kwayo, noma umbono ulandela omunye. uDaniel usesusiwe-ke manje etheni ebone indaba yokwahlulela. Uyabo, njengamanje usekwenye isini lapho ebona khona uphondo. Uyabo, ngenxa yamazwi amakhulu ekhulunywa lolu phondo, noma isilo sase sesidestroyile. Yabo,
sesibulewe noma sesidestroyiwe safakwa emlilweni oshayo, emlilweni ovuthayo. Ngicela nje ukuthi ngiqale ngiyifunde. Kuthiwa now Daniel has moved forward in time from the judgment scene to the time when, because of the great words that the little horn spake, this beast is destroyed and given to the burning flame. Okay. Uma kukhulunywa ngokudestroya kwesilo leso uma sesithiwa sinikelwe emlilweni noma emalangambeni avuthayo, i-reference leyana esho ukubhujiswa kwabantu ababi okuzokwenzeka la uJesu Kristu esebuya okwesibili. Ngakhumbula masifunda incwadi abaseThesalonika besibili 2 verse 8. Ngicela ungapholisi masifunda abaseThesalonika besibili 2 verse 8. Khona ngifisa sikuthole lapha. 2 Thessalonians. AbaseThesalonika besibili, yebo ngiyabonga. 2 verse 8 uthi, lapho-ke uzakwambulwa lowo ongenamthetho eyakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Amen. Ngoba kade sisho sithi i-reference lana yokuchithwa kwababi lana sekukhulunywa ngayo laphana kuDaniel chapter 7 ngoba sesifunda uverse 11 kuya kuverse 12. Yabo. Uma uzofunda ngicela sigijime sifunde nesambulo 19 verse 19 kuya ku 21. Esambulo 19 verse 19 kuya verse 21. Esifunde nje iBhayibheli ngoba vele isiyifundo zeBhayibheli lesiyana. Uthi verse 19 verse 21 kusambulo 19 uthi, ngabona isilo namakhosi omhlaba nezimpi zawo zibuthene ukulwa naye owayehlezi ehashini nempi yakhe. 20. Isilo sase sibanjwa nomprofethi wamanga okanye naso owenza izibonakaliso phambi kwaso obadukisa ngazo abamukela uphawu lwesilo nabakhuleka kumfanekiso waso. Labo bobabili baphoswa besezwa echibini lomlilo elivutha isibabuli. Uverse 21 ethi-ke nabaseleyo babulawa ngenkemba ephuma emlonyeni wakhe owayehlezi ehashini, nezinyoni zonke zasutha inyama yabo. Yebo. Excuse me. Ngiyawathatha lama verses ngenzela ukuthi kube ubufakazi engikhulumela lapho ngoba uma isifundo siveza ukuthi excuse me, i-reference yokuchithwa noma yokubhujiswa kwabantu ababi. Okufaniswe noma okutheni makuvezwa embonweni kwavezwa la. Ngiyakhumbula uDaniel 2 uverse 44 kuya ku-45 ngeke ngisawufunda ngenxa yesikhathi. Lapha khona uveza ukuthi kuyoqhamuka itshe elingaqhashelwanga izandla zomuntu elashaya isithombe. Yabo. So ngakho-ke umbuso uyaqhubeka. Ngathi le beast lana lesisilo lesi noma lo mbuso uyaqhubeka kuyoze kube ukuba kuza uJesu bese lo mbuso uyachithwa. Yebo. So sithema sifunde laphana kuDaniel sathola ukuthi izilo lezi ezinye izilo zachithwa kodwa ukuphila kwazo, kepha ezinye izilo ukubusa kwazo kwasuswa kodwa ukuphila kwazo kwelulwa isikhathi nenkathi. Yebo. Uma sizokhumbula nje isifundweni sokuqala kwawo Daniel 7 siyathola ukuthi izilo lezi zangaphambilini zazifike zibuse bese umbuso uyasuswa kuzona kodwa ukuphila kwazo kuphile, yabo, ngesikhathi esithile nenkathi ethile. Lokhu kuyiqiniso ngoba uma uzobuka iBhabhiloni iterritory yalo lathi selinqotshiwe amaSiriya
labe selithathwa ukuthi lithobele ngathinta i-territory yaseBhabhiloni isinqotshiwe yabe isiyenziwa ukuba ithobe ngaphansi komthetho wamaPeshiya yabo. Kodwa izifundo noma ama-subjects aseBhabhiloni ayivunyelwe ukuba wona aqhubeke yabona aphile. Angazi noma mhlawumbe sengiyayehlisa kakhulu yini indaba yokuthi ngicela ungayenzi le example ingaze confuse abantu abaningi. Okay, asiqhubekeleni kanjalo nombuso wamaMede namaPersia. Kwafika amaGreek uthatha umbuso. Yabo, kwathi maqeda amaGreek esesabusa amaGreek kwafika amaRoma. Kodwa esikuvezelayo ukuthi ngalo mbuso wesine nalolo phondo oluncane ngesikhathi sawo into eyovele yenzeke nje kuyovele kuhlale ukwehlulela. Lo mbuso uyothathwa uyochithwa nawo futhi uzophela. Lokho sizokuthola uma sesifunda noDaniel 7 verse 26. Ukuthi ngivele ngifunde nje ngoba iwona owenziwe i-reference 26 kaDaniel 7. Kepha abahluleli bayakuhlala basuse ukubusa kwayo kudliwe kuchithwe kuze kube sekupheleni. Amen. Lokhu kusikhombisa ukuthi awukho umbuso osazofika unqobe lo mbuso wesine. Akukho hulumeni, akukho stage lapha khona abantu ababhubhayo abayithi abazoba khona nengxenye yokuchitha lo mbuso okhona obusayo njengoba siphila nje umbuso wesine. Yabo, awekho ama-second chances, no millennial reign of peace or second probationary time. Yazi nje lokhu ngikusho ngokukhulu ukunganqeni ukuthi kahle kahle amaKristu kufuneka ngabe awekho kwepolitiki. Kufuneka ngabe alikho iqembu lapho kuthiwa khona abantu abakholelwa amaKristu abafunda iBhayibheli beze bona beziphumela obala ukuthi bona bayiqembu elithile. Kufuneka ngabe ayikho lonto. Uma udake umzalwane ngaphandle kuma engaqondi uma esefundile waqonda ukuthi uNkulunkulu uprofethe ukuthi kuzoma kanjani ngalo mhlaba. Isiqalo sasithini, isiphetho siyothini. uNkulunkulu akasivezela khona ukuthi ukuthula kuza naye. Lo mbuso khona esisazowufunda siwubona uxakile, oxake ngisho nanoDaniel uqobo umprofethi kaNkulunkulu. Usazoqhubeka uxake. Into ezokwenzeka nje uzochithwa uJesu. AmaKristu mayethi kufana nemkhuleko yethu mase sikuthandazela ukuthula la emhlabeni. Ukuthula kungenzeki lutho, kuwunyaka nje ozozola. Kuphela indlala nezingane-ke yihloniphe. Inganje Nkosi yami ey'fundweni ezazizenza kwaveza ukuthi ngey'nsuku zokugcina khona abantu nezingane ziyophendukela abazali bazo. Ukuthi nje mina uma ngumzali nomzali lapha ekhaya akhuleke Nkosi amafundisi ezakhe iy'ngane ukuthi kungafezeki iy'profethi ngoba kuthiwa kuyofika bakhona abantu abangenaluthando nabangabongiwe nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Kuprofethelwe ukuthi ngey'nsuku zokugcina kuyoba khona okunjalo. So akukwazi ukuthi sithi emhlabeni uzoba khona ukuthula kukhona umama noma ubaba okhaliswa ingane yakhe. Kukhona abantu abathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Ngoba uma uthanda injabulo nokuthanda uNkulunkulu ungagcina usenza izinto ey'xakile ngoba ufuna ukujabula. Ingakho abanye uthola ukuthi ngenxa yothando lwemali, imali nje yabantu abaningi iyabajabulisa. Ngifuna ukuphosisa bayancusana abangajutshuliswa imali. Iyabajabulisa abantu baze bengene ezintweni ey'ngcwele kodwa ingqondo yabo ingekho ngcwele. Belandela ukuthi kule nto engcwele babone ngathi kukhona imali. Omunye umuntu efike eshawe nje impilo ngenza isibonelo. Yabona ukuthi akufundeki ethi sisokethi useyoba umfundisi ngenza isibonelo. Angisho ukuthi kunjalo ngabo bonke abafundisi. Kodwa yabona nje impilo ephezulu yena beyithanda nefame ubeyithanda. Kodwa kuzoyithola kanjani? Ebefisa nanokuthi emayisegane eganwe unkosikazi omuhle ebona ukuthi okay ngihambe ngiyomfundisi vele amantombazane ayasithanda i-status. Ngingakhulumile nje vele bese esekhencezela eceleni kwakhe. Angithi yabo. So ungena entweni engcwele emsebenzini kaNkulunkulu kodwa ingqondo yakhe ayikho lapho. Ingqondo yakhe isekutamaseni. Uyazi for sure uma umfundisi-ke maningi ama-chances ukuthi uzotamasa. Angithi yabo. So ngeke kuze kube khona ukuthula endaweni enjalo ngoba lowo muntu noma engawumfundisi kodwa ungamthola ukuthi uzobe sephila impilo yesono lapho. Nabesifazane nabo futhi. Yabo ukuthi umuntu wesifazane ezengene mhlawumbe ey'ntweni ey'njengomshado ungcwele umshado. Kodwa ungenela into ethile ukuthi ufundile loya brother. Angithi yabo.
unezizathu zakhe nje ezingahlangene nobungcwele. So vele ngeke kube khona ukuthula. Abantu bey'nsuku zokugcina kuthona bayoba abantu abathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Ngiqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi ngisekelela iphonti engishho ukuthi umuntu owumKrestu akukwenzi ungathini, akuyona into engathi mhlawumpe ungathi uyazimisela ngokuthi yena ufuna ukungena kwepolitiki abe umholi ngoba ethi yena uzoletha ushintsho umhlaba ngoba unjena uzoba nokuthula kuze kube khona inhlangano yamakholwa. It is so impossible. uNkulunkulu lo mbuso wesine uthena kuze ukuvela mbuso uzonqoba wona kodwa uNkulunkulu uqobo. Kodwa sizokuthola lokho uma siqhubeka sifunde incwadi kaDaniel. Ngicela sifunde nje uvesi 13 ku-14. Ngifisa nje ukuthi nje siyishaye noma lesi sifundo uDaniel 7 bafethu mude kakhulu. Uma ngiphinde ngonqamula phakathi nendawo cela ningadinwa yini. Ngicela ufunda njengamanje uvesi 13 novesi 14. Uvesi 13 uthini? Ngabona embonweni ebusuku bheka kwafika namafu ezulu njengendodana yomuntu. Yafika komdala wezinsuku yasondezwa phambi kwakhe. Uvesi 14 wona athi yanikwa ukubusa nobukhosi nombuso ukuze bonke abantu nezizwe nezilimi bayikhonze. Ukubusa kwayo kwakungukubusa okuphakade ongayi kudlula nombuso wayo yiwo ongayi kuchithwa. Amen. Kusho lana onjengendodana yomuntu. Manje uma kukhulunywa njengendodana yomuntu uJesu akekho omunye, uJesu Kristu loyo. Yabo. Ungakuthola lokho uma uzoyifundela ekhaya uMateyu 16 uvesi 13. Noma mhlawumbe uzofunda uMateyu 26 uvesi 2. Maningi amavesi akholwa iTestament elisha elikuveza ngathi sishilo sathi umdala wezinsuku uNkulunkulu Baba. Sizothi ungadideki muzwa nje leli gama eBhayibhelini uma kuthiwa hlala umdala wey'nsuku okukhulunywa uNkulunkulu Baba uJehova. Ngakho-ke amavesi la Mateyu 12 verse 8 enye futhi reference Mateyu 16 verse 13, Mateyu 26 verse 2. Amavesi azokuchazela ukuthi wazi ukhumbule noma wazi ukuthi indodana yomuntu uJesu Kristu lo. Kuthiwa uJesu Kristu lona uza ngamafu ezulu. Yabo. Qaphela ukuthi amafu ezulu iwona aletha uJesu Kristu kuNkulunkulu Baba. Lokhu kuyazivezela ukuthi uNkulunkulu wethu, inkosi yethu, yazi Jesu sikhuluma ngaye, itransport yakhe amafu ezulu. Uma ukuthi mina ngitransportwa ibhala noma ngihamba ngebhayisikili noma ngihamba nge-Range Rover, akekho kodwa ngeke ngize ngifane nenkosi yami. Akekho umuntu ofana nenkosi yami la emhlabeni uJesu wami. Nginezizathu sokuthi ngimbize uNkulunkulu. Uhamba ngamafu ezulu. Yebo, onjengendodana kwafika namafu ezulu onjengendodana yomuntu. Kunendlela yakhe nje uJesu Kristu uNkulunkulu wethu akahamba ngayo, uhamba ngamafu ezulu, itransport yakhe leyo. Ebuye futhi edlule lapha uma ufunda amaHubo 18 verse 10, yazi nakho isifundo sizoba side kanti bengiyimisela ukuthi sibesifishane nangenxa yomkhuhlane nokungaphumi kwezwi lami. La sifunda amaHubo 18 verse 10. Ke simbuke lo nkulunkulu wethu ukuthi hayibo wazohluka nanguNkulunkulu. 18 verse 10 uthini verse 10 lapha amaHubo? Uthi wakhwela phezu kwekherubi wandiza, yabo, washweza ngamaphiko omoya. Angithi yambona lo nkulunkulu wethu, yabo, ukuhamba itransport yakhe uthi senjalo. Hayi, kube kuthiwa hayi nanka namafu ezulu. Uma uthi uzothi ngilindele ngamafu ezulu vele kumangazi. Ehambe ngani? Khwela phezu kwekherubi-ke manje. Amakherubi ingelosi. Ngakutshela. uNkulunkulu wethu, hayi, uhamba ngamafu, ukhwela phezu kwamaherubi, itransport yakhe. Uyabo. Kodwa Nkosi yami, ake ngifunde nje amaHubo 68 verse 17. Angithandi ukufunda kakhulu. Bengifisa sengathi amavesi ngizowasho nje kuphela. Kodwa amaHubo 68 verse 17 uthi verse 17 ke namhlanje.
Izinqola zikaNkulunkulu ziyinkulungwane, ziyizinkulungwane ezingama-20, izinkulungwane nezinkulungwane, iNkosi phakathi kwazo. Yezwa, iSinayi lisendaweni engcwele. Amen. Ukukhumbuza nje le vesi ngeke ngisayifunda ngenxa yesikhathi. Uyakhumbula uJesu khathi esehamba izenzo. Sure. Angifake sengifunda nje izenzo 1 and nini. Kuthi uJesu wayekade evalelisa. Okay, uJesu wayekhuluma lana esekhuluma ukugcina. Esenyukela ezulwini. Esebashiya abapostoli bakhe. Ngicela ufunda nje izenzo 1 verse 9 sithi uJesu kuthiwa kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka ifula msusa emehlweni abo. Yabo. Kade bekhuluma naye impela uJesu ukuthi masenyukela ezulwini bebuka lamkhuphula ifu lamkhuphulela ezulwini. Utho verse 10 bathi besaqolozela ezulwini. Emuka ngathini bathi besaqolozela ezulwini emuka uJesu. Bheka amadoda amabili ayemi kubo embethe izingubo ezimhlophe athi madoda aseGalile nimeleni nibheke ezulwini na. uJesu lo osusiwe kini enyuselwe ezulwini uyakuza kanjalo njengalokho nimbonile ezulwini. Amen. Abantu uhambe wakhuphuka ngamafezulu. Sasenza isifundo se-second coming of Christ, ukubuya kwesibili kuKhosi uJesu Kristu. Sathola ukuthi uyobuya namafezulu. Manje umuntu uma ethi uJesu sewabuya ethi ukufa ukukhala kwecilongo ukuthi Jesu sefikile washo uma inyuka bambona. NeBhayibheli lithi futhi uma esebuya onke amehlo aza kumbona nabo abamgwazayo. Akakabuyi. Transport yakhe akayobuya ngayo uma esebuya sizombona uzobe ekhwelile inqola noma ekhwelile kuwo amafezulu. Yabo. I-transport yobungcwele ayisebenzisayo usebenzisa amafu noma esebenzisa iy'ngelosi uqobo. Yabo. Lana-ke noma iy'ngelosi zona ezisebenzisayo ezisetshenziswayo ukuthi zilethe uKristu ebukhoneni bukaBaba. Sithena weza kumdala wezinsuku, yafika kumdala wezinsuku yasondezwa phambi kwakhe. Verse 13 Daniel 7 loyo. Bheka akusikhona lana leli vesi ngicela ukuqaqisa alikhulumi ngokubuya kwesibili kwenkosi uJesu Kristu izalana, kodwa kukhulunywa ngoKristu eya kuBaba omdala wezinsuku. Yabo, la kuDaniel 7 uverse 7 ethi kuye yanikwa ukubusa nobukhosi nemibuso. Yebo, unikiwe lokho uJesu Kristu ukuthi uzobusa. Yabo, okwanikwa ukubusa nobukhosi nombuso. uKristu uza kuNkulunkulu Baba uzokwamukela umbuso wakhe ongunaphakade ongapheliyo, ongeke uze uketulwe muntu, ongeke futhi lo mbuso uzudlule. Ukwahlulela lokhu okwenzakalayo ezulwini njengamanje ngoba esihleli nje kuyahlulelwa. Yabo, inhloso yakho ukuthi kwenzeke ukuthi kucace ukuthi ingabe ubani ukuthi sibaningi kangaka siphila emhlabeni oyoba nesabelo kulo mbuso uJesu Kristu azonikwa uBaba akathi oyothi uma sewubusa nabangcwele. Obanike labo bangcwele abazoba neleso sabelo. Yilaba-ke kuzothi uma inkantolo esezulwini yenze i-investigative judgment, ibuka amagama abo, ibone ukulalela uNkulunkulu ngazo zonke iy'nhliziyo ney'ngqondo zabo abantu bengenawo amanye amathemba, bengenawo amanye ama-options, kodwa i-option yabo uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba. Safunda ukuthi kanjani. Masezithiwa zonke izizwe ney'limi nabantu bazokwenza njani? Bazomkhonza Jesu. Kuyathandwa ukuthi abantu bathi uJesu
awabelungu. Kodwa-ke noma uJesu amaJuda, yabo. Kodwa kuthiwana lapho Daniel nezizwe nezilimi, ukuze bonke abantu nezizwe nezilimi. Isizwe sakaZulu, isizwe samaSwazi, yebo. Isizwe samaChina, isizwe samaNdiya, kunjalo. Ngicela sifunde isambulo 21 verse 24. Lesifunde isambulo 21. Verse 24. Ngiyafunda-ke manje verse 24 lapha nakusambulo 21. Uthi izizwe ziyakuhamba ekukhanyeni kwawo, namakhosi omhlaba aletha kuwo ubukhosi bawo. Amen. Bekukhulunywa laphana, kukhulunywa ngezulu elisha nomhlaba omusha oyobe khona abantu benesabelo kuwona umuzi ongcwele. Uma uzokhumbula kahle, abantu ababe bonke uJesu Kristu bayebuya kwi-second coming bayofa. IJerusalema elisha kuyobe kuhlela abangcwele laphayana. Kuyobe ngesikhona nje isizwe sawani, izizwe zonke. Excuse me, zizobe zilaphana zimkhonza uNkulunkulu, ezilalelile, ey'theni uma kwenziwa le investigative judgment noma lokhu kwehlulela. Zatholakala zihamba ngokuhlakanipha, zihamba ngokumesaba uNkulunkulu. Cela ukufunda uverse 15 kuya kuverse 18. Uverse 15 uthi, mina Daniel umoya wami wakhathazeka edokodweni lawo, nemibono yekhanda lami yangihlupha. Uverse 16, ngasondela komunye wababemi khona, ngabuza kuye iqiniso lakho konke lokhu. Wangitshela, wangazisa incazo yezindaba. 17, lezo zilo ezinkulu ezine zingamakhosi amane ayakuvela emhlabeni. Verse 18 athi, kepha abangcwele boPhezukonke bayakwamukeliswa umbuso ube ngowabo kuze kube phakade. Yebo, kuze kube phakade naphakade. Amen. UDaniel masifunda ukuthi uDaniel umoya wakhe wakhathazeka. Ngithi siyakhumbula. Lo mbono waletha ukukhathazeka kuDaniel, wamhlupha. Yabo. Obviously wayithathekisa ingqondo yakhe ngoba into uma uvele kungabena ukukhulunywa nawe into usuyikhohliwe. Vele leyo nto awuyithathanga serious noma ayithathekisanga. Yabo, so lo mbono khona into wayenza engqondweni yaDaniel engangokuthi waze waba umuntu okhathazekile, waba umuntu ohluphekile. Wabe seyabuza laphana iqiniso, yabo, komunye kwabanye ababemi, yabo. Wabuza iqiniso lale ndaba. UDaniel wafisa ukwazi iqiniso ngakho konke lokho akubonile, yabo. Useseduze kwengelosi uyayibuza. Ingelosi yamtshela incazo yezinto. Ngabe kuthe kutshela uDaniel incazo yezinto, lokhu kuyini? Kuyisiqinisekiso sokuthi nathi uma sifunda incwadi kaDaniel sesiyayazi incazo yezinto noma yaDaniel 7. Ngoba lokho okutshela uDaniel yikho lokhu nathi esikufundayo njengamanje. Usethi lezi zilo ezine, the four great beasts that Daniel saw, izilo ezine ezinkulu lezana uDaniel azibonayo, amakhosi ayakuvela emhlabeni. So zaziyisimboli yamakhosi noma yemibuso eyayizovela emhlabeni. Kodwa uma eqhubeka lapho uthi kepha abangcwele boPhezukonke, yabo. So uma esakhuluma ngalezi zilo, ingelosi futhi isiyangena futhi now, okay, njengamanje ingelosi
iyamgqugqumeza, iyam-encourage uDaniel, iyamvuselela uDaniel, ngathini, iyamgqugqumezela. UDaniel owayebonakala enomunyu noma ephatheke kabi noma ehluphekile, uyamtshela ukuthi hhayi, noma lezi zinto zizokwenzeka, zizodlula. Abangcwele bophezu konke bayoyitholela bona umbuso ongeke uphele. Ngicela ukufunda uvesi 19 kuya kuvesi 22 khona kuDaniel 7. U-19 uthi, ngase ngifuna ukwazi iqiniso ngesilo sesine esahlukile kuzo zonke zazo, esesabekayo kakhulu, esimazinyo aso ayeyinsimbi, nezinsipho zaso ziyithusi, esasidla saphula sanyathela okuseleyo ngezinyawo. 19. Nangezimpondo eziyishumi ezazisekhanda laso, nolunye olwavelayo, ezawa phambi kwalo ezintathu. Lolo phondo olwalunamehlo nomlomo wawukhuluma izinto ezinkulu, olukubonakala kwalo kwakukhulu kunezinye. Ngisabheka lolo phondo lalwa nabangcwele labahlula. Bese uvesi 22 wathi, waze wafika omdala wezinsuku, abangcwele bophezu konke banikwa ukwahlulelwa. Wafika isikhathi sokuba umbuso ube ngowabangcwele. Amen. Athi siyabona bazalwane ngokwehlulelwa. Umbuso uzobe usunikelwa abangcwele, hhayi ukuthi khona usazobuye uthathe. Yabo, ehayile ukuthi usazonqoba lesi silo esikhona sekuzobusayo. Uthi uDaniel ufuna ukwazi ngalesi silo sesine. Uma uzobuka kula mavesi, uyabona ukuthi ifocus kaDaniel yayisesilweni sesine. Lesi siney'mpondo eziyishumi, lalo phondo oluncane olwaphuma. Yabo, uyasichaza lesi silo, yabo. Kuyothiwa, as to the doings of this little horn, we will look at them in the next verses. Okwesifundo lokho, ukuthi okunye mayelana nalolo phondo oluncane sizokuthola kahle uma sesiqhubeka nalesi sifundo, sifunda ama-verses alandelayo. Okay, until omdala wezinsuku eze abangcwele bethole umbuso. Yabo, lana we have listed ama-events ebenzeka. Yabo, so ukuza komdala wezinsuku is dealing with the opening of the judgment scene. Ngoba kade sifunda uverse 9 noverse 10. Ukuthi uverse 9 noverse 10 laphana kuDaniel sitshelwa nje laphana ngokwahlulela okuzayo. Yabo, ukwahlulelwa kunikezelwe kwabangcwele. Yabo, noma in a favor of abangcwele. Abangcwele siyatshela lapha esifundweni ukuthi akukho lutho ekufuneka belusabe uma kukhulunywa ngendaba yokuhlulela, uma bona nje bephila iy'mpilo eziwukwethembeka kuKristu. Akukhona nje ukuthi usabe ukuthi kuyahlulela ungaze ushwabane. Athi impilo oyiphilayo vele uphilele ukuthokozisa uKristu. Izehlulelo noma ukwahlulela, uNkulunkulu uzobamela abantu bakhe. Abangcwele bathole umbuso. La isikhathi lapho khona bazobe sebengena emhlabeni omusha, lapho khona isono nezoni babe bengekho, abazobe sebeqediwe khona nya abangcwele. Lapho-ke bekungasekho ukubuza ukuthi hayi ngabe bangcwele ngempela, kuzobe kuneshoka ukuthi bangcwele ngoba vele ababi bazobe bengasekho. Ngafunda uMalaki 4 verse 1 kuya ku 3 efundeka kanje. Uverse 1 uthi kuMalaki 4, ngokuba bheka luyeza usuku oluvutha njengeziko,
Bonke abasiqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayakuba ngamabibi. Liyakubashisa lolo suku oluzayo, usho uJehova Sebawoti. Lungashiyelwa mpande nagatsha. 2. Kepha nina enilesaba igama lami, kuyakuphuma ilanga lokulunga, linokuphilisa emaphikweni alo. Niyakuphuma litshekule njengamathole esibaya. Bese verse 30, niyakunyathela phansi ababi, ngokuba bayakuba luthuli phansi kwamathe ezinyawo zenu ngosuku engilenzayo, usho uJehova Sebawoti. Amen. Uma siqhubeka nesifundo sizobheka okuyishumi noma ama-marks omaka abayishumi balolu phondo oluncane, amandla lolu phondo oluncane olurigadwe ngokuthi noma olwaziwe ngokuthi eBhayibhelini lubizwa ngokuthi umphiki Kristu. Ngokwe-Bible prophecy kuthiwa umphiki Kristu. Uma senza lokho sizobe suggesta nje ukuthi umfundi laphana ekhaya ebuke uverse 8 noverse 20 noverse 21 la kuDaniel. Amavesi esengiwafundile la ukuthi lokhu nje sibuyela kuwona. Yabo, masiqhubeka senza isifundo lesi. Kodwa okwamanje ngisacela sifunde uDaniel 7 uverse 23 kuya kuverse 26. Wazalwane, ungakafundi ngenxa yempilo isifundo sethu ngizocela nje usishiya phakathi. Sobe futhi siqhubeke naso. Umkhuhlane maybe yaphazamisa kodwa uNkulunkulu uyogcina yena. 23 to 26 Daniel 7. 23 wathi, wayesethi isilo sesine siyakuba ngumbuso wesine emhlabeni oyakwahluka kuyo yonke imibuso, udle wonke umhlaba unyathelo waphula. Verse 24, izimpondo eziyishumi-ke kulowo mbuso kuyakuvela amakhosi ayishumi, kuvele enye emva kwawo. Iyakwahluka kwawokuqala, ithobise amakhosi amathathu. 25, iyakukhuluma amazwi ngophezu konke, ikhathaze abangcwele bophezu konke. Iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho. Iyakukhashelwa esandleni sayo kube yisikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Bese verse 26 athi, kepha abahluleli bayakuhlala, basuse ukubusa kwayo, kudliwe, kuchithwe, kuze kube sekupheleni. Amen. Cela sikhulume ngalabo maka abayishumi ngaphambi kokuba sivale, ebesithembiseni ukuba sizobheka bona. Ngoba sithi lolu phondo lolu eBhayibhelini sithena lu-refer as an antichrist, umphiki Kristu uma sesifunda amanye amavesi. Okay, siyakhumbula ukuthi sithena uDaniel 2 wawuchaza lapha ukuthi wawukhona ikhanda legolide, isifuba sesiliva, ithusi, insimbi, ibumba. Kodwa siyakhumbula ukuthi umbuso wokugcina lapho umbuso waseRoma, ukuthi siyakhumbula. Nakhona la esifundweni sokuqala kuvelile ukuthi isilo sokuqala kwakuyiBhabhiloni, isilo sesibili amaMede namaPheresiya, isilo sesithathu okuwamaGreki, isilo sesine lesi sesiphuma iy'mpondo-ke manje iRome leyo. Ngicela sifunde uverse 8 noverse 24. Kuthiwa lo mphiki Kristu noma lolu phondo-ke lamandla avela embusweni waseRoma noma esilweni noma embusweni noma esilweni esiyiRome. Isilo umbuso, la mbuso uvela eRoma. Ngicela sifunde uverse 8 noverse 24. Uverse 8 uthi, ngabuka izimpondo, kwavela phakathi kwazo olunye uphondo oluncane,
okungaphambi kwalo ezintathu zezimpondo zokuqala zasimbulwa, futhi bheka kulelo phondo kukhona amehlo anjengamehlo omuntu, nomlomo okhuluma izinto ezinkulu. Yabo, lokhu kwenzakala esilweni sesine lesivela lezi y'mpondo lezi. Uvesi 24 utheni izimpondo eziyishumi-ke kulowo mbuso kuya kuvela amakhosi ayishumi, kuvele enye emva kwawo, iyawahluka kwawokuqala ithobise amakhosi amathathu. Angithi siyezwa. So, emva kokuba emva kokuthi kuvele amakhosi iy'mpondo eziyishumi. Iy'mpondo eziyishumi siyakhumbula ukuthi sisatheni masifunda sathi ama-divisions ayishumi ase-Western Rome. Uma uzofunda wena le vesi ade sifunda uvesi 8 novesi 24. Angithi yabona lezi y'mpondo eziyishumi kuyavela. Ngoba ukuthi sawabala one by one by one by one. Sawabala sasho ukuthi khona u-3 a-exterminate. Yabo. So, as lelo phondo oluncane luvuka luzimbuna iy'mpondo ey'ntathu uma ufunda lapha novesi 8 novesi 24. Ngicela ukuthi uma ngikhuluma iphoyinti elilandelayo uphinde uye kuwona uvesi 8 novesi 24. Emva kwalokho luthobisa noma luzimbuka iy'mpondo ezintathu, okusho ukuthi they exterminated 3 kingdoms. Shuthi le mbuso imibuso ama-divisions of Rome bonjani 10 divisions of Western Rome. Ayewuthela uda wathi uma sekufika uphondo oluncane lwayihlothula noma layiketula leminye imibuso ewu-3 layisimbula kwaphela nya ngayo. Lolu phondo lwaqala luluncane kodwa laya ngokuqina lwalukhulu lwaba more arrogant than ezinye iy'mpondo. Yabo uma ufunda uvesi 8 novesi 20 khona lapha kudinga ngicela nje ukufunda. Ngiyazi mhlawumbe abanye ekhaya bayancane ukufunda uvesi 8 novesi 20. Manje kumele ukuthi uvesi 8 novesi 20 uvesi 8 24 ngizosho kwenye inkathi ngibuye ngifunde. Ngicela ukuphinda novesi 8 usho uvesi 8. Ngabuka izimpondo bheka kwavela phakathi kwazo olunye uphondo oluncane okungaphambi kwalo ezintathu zezimpondo zokuqala zasimbunwa, futhi bheka kulelo phondo okukhona amehlo anjengamehlo omuntu, nomlomo okhuluma izinto ey'nkulu. Bese uvesi 20 athini? Nangezimpondo eziyishumi ezasisekhanda laso, nolunye olwavelayo ezawa phambi kwalo ezintathu, lolo phondo olwalinamehlo nomlomo wokukhuluma izinto ezinkulu, olukubonakala kwalo kokukhulu kunezinye. Amen. Leli point point 5 bese laqala lilincane kodwa laya ngokuqina ngokukhulu laya ngokuqhenya laba arrogant than ezinye iy'mpondo. Yabona belilo lokugcina ufuna ngabe lithobekile kodwa ilona seliphethe leselubhongoza. Yabo, lehlukile kunezinye uma ufunda uvesi 24. Lunamehlo anjengawomuntu, khuluma izinto ey'nkulu. Kuthiwa kukhuluma izinto ey'nkulu lwalihlambalaza against ophezu konke. Uma ufunda uvesi 8 novesi 25 angithi yathi uyakhuluma amazwi ngophezu konke ikhathaze abangcwele bophezu konke. Yabo, yakuhlose ukuguqula izikhathi nomthetho, bayakukhashelwa esandleni sayo kuze kube yisikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Amen. IBhayibheli lana lichaza lolu phondo kahle thina lizobe lihlambalaza. Yabo, khathaza abangcwele bophezu konke liyahlambalaza. Yini ukuhlambalaza? IBhayibheli lolu phondo oluncane uma kuthiwa liyahlambalaza, iBhayibheli lichaza lithi kuyini-ke ukuhlambalaza. IBhayibheli lithi uma lichaza ukuhlambalaza lithi ukuhlambalaza nje yilapho khona umuntu ezenza uNkulunkulu. Ngokwebhayibheli ukuhlambalaza lokho. Ngodlamini mina.
noma ngongobese noma ngontuli mina. Bese ngitholakala mina senguNkulunkulu. Sekuthi khona abantu uma bethandaza egameni lami. Ngikuvume mina ukuthi nguNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ngokuhlambalaza lokho. Ngicela sifunde uJohn 10 verse 30-33. uJohn 10 verse 30-33. Ungisekisele enkulu ngiyakhuluma. Jesu lapha nathi siyakhumbula ukuthi uMesiya. uJesu uyakhuluma lapha verse 30 uthi John 10 verse 30 uthi-ke mina noBaba simunye. U-31 bese kuthiwa abaJuda basebebuye bethatha amatshe okwabamkhande. U-32 uJesu wabaphendula wathi nginitshengise imisebenzi eminingi emihle evela kuBaba. Yimuphi umsebenzi kulena eningikhandela wona na? Nansi-ke impendulo verse 3. Bamphendula abaJuda bathi asikukhandi ngenxa yemisebenzi omuhle, kepha ngenxa yokuhlambalaza, ngokuba wena ungumuntu ozenza uNkulunkulu. Amen. NgokaBhayibheli, uma umuntu ezenza uNkulunkulu noma eklema ukuthi yena nama-supernatural powers noma yena uma endaweni kaNkulunkulu, uyahlambalaza. Lolo phondo oluncane-ke, nanso into futhi engifuna sizazi ngayo. Liyahlambalaza. Yabo. Nanokuthi okunye okay, sisitsho ukuthi ngokaNkulunkulu eBhayibhelini umuntu ohlambalaza umuntu ozenza uNkulunkulu. Ikhona futhi enye definition yokuhlambalaza eBhayibhelini uma ufunda incwadi kaMark 2 verse 5-7. Uma umuntu eke wathi yena unamandla ukuthi exolele izono, lo muntu kaNkulunkulu uyahlambalaza. Noma engathiwa ubani, noma ngathiwa uyibhishapikazi, noma ngathiwa umbhishobhi uqobo, noma umuntu nje okuvunywa kuyena izono. Bese sithi yena unamandla ukuxola izono, lowo muntu uyahlambalaza. NgokweBhayibheli izono zivunywa uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu unamandla ukuxola izono ngaphandle kokuthi umonile umakhelwane wakho. Yabo ngovena kufanele ukuxolela. Awukwazi ukuthi ungangishaya ngempama, ngikubuze ukuthi ngishayelani uhambe bese uthi uyoxolisa uNkulunkulu ushiye mina lapha. Uzoxolisana kumina ngoba uyangibona vele ngikhona. Wena uNkulunkulu uzoya. Ngoba ukuze mina noma ngingakuxoleli kodwa uNkulunkulu obuka ukuphenduka, obuka ijula kwenhliziyo, ezobona yena ukuthi ufanelekile nje ukuxolele noma usadlala vele uthi angikuxolele. Ngiyothi uma sengikuxolele uthi lalalaza sikuwe ngule. Yabo. Alukufunda uMark 2 verse 5 verse 7. Mark 2 verse 5 verse 7 siveza indawo lapho khona uthuma ukuthi iBhayibheli lithi umuntu uyahlambalaza usuke senzani 1 usuke sezenza uNkulunkulu. Uyahlambalaza lo muntu. Mark 2 verse 5 verse 7 uthi uJesu ebona, okay ngicela nje ukubele ngifundisa verse 7 ngenxa yesikhathi. Kuthiwa lo ukhulumelani kanjena na? Uyahlambalaza. Ngubani ongathethelela izono kungeyena uNkulunkulu yedwa na? Ngicela ungakusevi isikhathi, ngicela ukuyilanda lapha verse 5. Khona bezoyiqonda abantu. uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi indodana, uthethelelwe izono zakho. Bese kuthiwa 6, kepha kwakukhona ababhali abathile behlezi khona bezindla ezinhliziyweni zabo ngokuthi 7, lo ukhulumelani kanjena na? Uyahlambalaza. Ngubani ongathethelela izono kungeyena uNkulunkulu na? Amen. Ophondo oluncane uma kuthiwa lukhuluma izinto ezinkulu, luthatha indawo kaNkulunkulu luthi luwuNkulunkulu. Sizolithola. And ukuhlambalaza lokho. Okwesibili luthi linamandla okuthethelela izono. Yabo. Ngoba iBhayibheli ukuthi unamandla okuthethelela izono, kukuhlambalaza lapho. Lolo phondo oluncane kuthiwa luyakhathaza abangcwele, angithi yabo. And uma sizofunda lapha ayigcina ngoba khathaza nje, luyabashushisa nanokubashushisa. Sizokuthola lokho. Uma ufunda
verse 25. Kuthiwa bayokukhashela esandleni sayo ukuze kube isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Amen. Okay, ukuthi verse 25 kade ngofunda. Sicela ukusho le paragraph bese ngiyama bazalwane. Uma kuthiwa kube isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi lapha ku-verse 25 uDaniel uthini uNkulunkulu lapha? Asikhumbuleni bafethu sikhumbuzane. Igama elithi isikhathi in an original language kahle kahle lana esiprofetheni lisho unyaka. Uyabo? Uma kuthiwa kuza kuba isikhathi lokho kusho ukuthi kuza kuba yini unyaka owodwa. Angithi kushiwo njalo laphana kuDaniel kuthina kube isikhathi kwasithiwa nezikhathi. Uyabo? So isikhathi it will be a time which is equal to 1 year. Mase kuthiwa nezikhathi angithi izikhathi times which is equal to 2 years. Yabo? Mase sekuthiwa ke nengxenye yesikhathi. Inengxenye yesikhathi or 1.5 noma ayibo angiyaxolisa or half a year. Uyabona? So lokhu okwenza u3.5 years in total. Uyabo? So isikhathi time means a year. Mase kuthiwa kuya kuba isikhathi unyaka nezikhathi u2 years soku3 years already. Nengxenye yesikhathi oku half a year ukusho kubani u3.5 years in total. Isambulo 12 verse 6 uma sufunda le nkulumo noma le calculation noma lesi prophetho esilaphana kuDaniel 7 verse 25 lesi saziwa ngokuthi 1260 days. Ngicela ukuthi nje ngigijime ngiyofunda uDaniel 12 verse 6. Uthi verse 6 owesifazane wayesebaleke ehlane lapho enendawo ayilungisele ngoNkulunkulu ukuba bamondle izinsuku eziyinkulungwane 1000 namakhulu amabili 200 namashumi asithupha and 60 days. Yabo? So ake ngiye lapha ku Revelation kusambulo futhi 13 verse 5. Ngicela ufunda 13 verse 5. Yabo, uyurade ngofunda. Hayibo, ngofunda 13 verse 5 uthi sahle sinikwa umlomo wokukhuluma izinto ezinkulu nenhlamba ya. Uma sithi nenhlamba uphondo loluyana oluncane imiseko lesena siyahlambalaza. Yabo? Uma kuthiwa nenhlamba ukuhlambalaza vele. Hayi nje sizobe sisikhuluma izinhlamba esizaziyo thina. Kuyinhlamba ukuthi sithi ngiyoNkulunkulu noma ngimele uNkulunkulu. Kuyinhlamba ukuthi lisilo noma lolu phondo luthi nginamandla okuthethelela izono. Yabo? Sesinikwa umlomo wokukhuluma izinto ezinkulu nenhlamba. Sanikwa amandla okwenza lokho izinyanga ezingama42. Yabo? 42 months. Okay. Ulokhu kusivezela ngwesifunda ukuthi kahle kahle unyaka uney'nsuku eziwu-360. Yabo? Usuku ngokwesiprofetho seBhayibheli luwunyaka. Ngicela ukufunda lokho ukuze ngathi ngikhuluma okwami. Uma usofunda incwadi uHezekiya 4 verse 6 sithi usuku luwunyaka ngokwesiprofetho. Kuthi u-6 Hezekiya 4 verse 6 nxa usuziqedile lezi uyakulala ngohlangothi lwakho lokunene uthwale ukona kwendlu yakwaJuda. Ngikunqumele izinsuku ezingama40. Yilolo nalolo suku lube ngomnyaka. Amen. Yabe ngifuna lapha ukuthi khona ngikunqumele izinsuku ezingama40. Yilolo nalolo suku lube ngomnyaka. Sithini? Sithi usuku ngokwesiprofetho olukhulu kubani lu-1 year. Sithatha uEzekiel 4 verse 6. uEzekiel was acting out a prophetic parable. Angithi siyakhumbula. uNkulunkulu wamnikeza usuku ukuthi usuku lube unyaka. Okay. Mhlawumbe umuntu uzothi hayi uthatha ivesi eyodwa kuphela. Ngenze ngothatha amaningi ngenxa yesifundo.
ukuthi singabe isiside vele. Cela ukufunda uNumeri 13 verse 34. Numeri 13 verse 34. Hawu, sesiside. Numeri 13 verse 34. Cela ukufunda. Numeri 14 verse 34 ngiyaxolisa. Numeri 14 verse 34 uthi njengokomumo wezinsuku wena ahlela ngazo izwe izinsuku ezingama40 umnyaka ngosuku niyakuthola ububi benu yebo iminyaka engama40 nize nazi ukuthi kunjani uma ngimelana nani. Amen. So la uNkulunkulu wayeprofetha ukuthi usuku iy'nhloli ezahlola ngalo izwe kwakuzinsuku nje eziwu-40. Kodwa bona abasezukuspenda-ke iy'nsuku eziwu-40 kodwa they will spend iminyaka bayochitha iminyaka abasezukuchitha bona iminyaka iy'nsuku eziwu-40 njengoba iy'nhloli zahamba iy'nsuku eziwu-40. Kodwa bona-ke sebezochitha iminyaka ewu-40 bezulazula laphana ehlane. Kusho ukuthini 40 years. So ngesiprofetho sithola usuku lulingana nonyaka ngesiprofetho. Yabo. Lana sinophondo oluncane oluzobusa for 1260 years. 1260 years. Uma sesiqhubeka nesifundo sethu sizoqala sibuke ama-10 identifying marks of the little horn, commonly known as the Antichrist power. Izinto eziyishumi noma omakaba yishumi abakulolu phondo oluncane olwaziwa ngokuthi amandla kamphiki Kristu. Nkosi bese ukufunda kwezwi la esikhathini samanje. Amen. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaNkulunkulu Baba makube nathi sisazindla ngaleli zwi kuze kube ngunaphakade. Amen. Bazalwane, Thixo emuhle sizoqhubeka naye uDaniel 7 futhi uzoba nayo ingxenye yesithathu. Siyabonga. Thixo uma siphila ukuphila sophinde sihlangane futhi. Amen.